Mina ngazi abanye bontanga yethu uma 1K akhona njani ukujola nama 2K. Mina lento ngiyibona istress ilegdeni into yokuthi uthi uyi90s uyojola nomuntu oyi2000. Ngiyibona nje leyo relationship ingasebenzi legdeni ngoba i2000 ngendlela babhala ngakhona lamafonini kubo WhatsApp kubo Facebook uma babhala lento iyangidida ngikhona nokuyi-understand ukuthi bathini ngoba i2000 ungathi good morning ekseni likuphendule nge-emoji noma i-meme noma yi-sticker. Yena uzo-understand ukuthi ufuna kuthini kuwe kodwa wena kungaduma upotiyane la kuwo ngoba phela awujwayelanga ukukhuluma ngale zinto zabo. Abathi babhala iparagraph bese bakwatile ngoba babhala ama-paragraph ma-2000 kodwa besakwatile uthi makabhala iparagraph nawe ungaboni ukuthi kahle kahle kuthiwani la kahle kahle uthini ngoba akayibhali iparagraph kodwa njengoba ayibhalile i-serious lento kodwa lento ayibhalile angiyivisisi ngoba u-you uvele abhale the capital letter U, yabona. Yonke into iyafinyezwa yonke into yabo. Enye into ngama-2000 i-2000 lingathi liza kokuqala lizokuvakashela endlini yakho uyi-1K senithandana. I-first day nje angathi afike neplastiki nesikhwama sasewulisi. Lesikhwama sasewulisi into ezincane nje zokugcoka kodwa le plastic ayoba liphethe sophethe ihabli bubble. Le habli le bayidonsayo le akafika i-connect endlini yakho ayibhemele lapha endlini uyacoca kumnandi uyakubuza ukuthi awunabuphi utshwala hayi ngabe nje wena uphethele amabhiya njenge-out agcwele ifridge athi hayi no ngithengele i-brutal nani. So yobhema ke la ndlini ke kube kusengathi angazi ngimaphi maklabhu kusekunentuthu nale ngoma ayidlalayo zihambisana ne-age yakhe ngoba futhi ngeke ubasole angeke ulisole i2000 olubize wena endlini yakho uceda futhi bese lifikile uthi wena ayidlala umusic ngefoni yakho noma operator la i-sound system udlale umculo owuthandayo ngifuna uku-accommodate ngoba lento azayidlala futhi izawuphinda ikuqala. Into engiyithanda ngontanga yethu ama-1K uthi azokuvakashela kokuqala afike aphethe isikhwama esibonakalayo hayi iplastiki nale ikhwama esiyisebenzisa uma siyothenga igroza lezabo Woolies. Uphatha nje isikhwama le eyithengwa le kubo Edgars noma kubo Truworths asifake konke azokudinga. Ufake impahla zokushintsha izinto zokugeza nezimpahla azoyigcoka bese ayolala. Futhi ke uphinde aphathe into ethile enizoyidinga nobabili ngabe niphuza utshwala uzophatha mhlawumbe ibhodlela lewine noma aphathe isiphuzo esithile enizosiphuza nje nisadishile. Kodwa i1K uthi yolihlangabeza le lapho lehle khona lehliswa itekisi noma uhlangabeze egate alilovela ngeplastic ase Shoprite inehabli bubble nesikhwama sase Woolies lesi sisebenzisa ukufaka igrosa ufake khona impahla zokushintsha izinto zokugeza akazifaki uyogeza ngezakho ngakusasa ekseni. Ama-1K ayayi-understand indaba yesikhathi nendaba yemali. I1K liya-understanda ukuthi angeke kube ngaso sonke isikhathi lapho azokufakela khona imessage noma akufonele uphendule immediately. Bayavisisa ukuthi unama-family commitment kukhona izinto zasesipanini ekumele uzenze kwesinye isikhathi usuke usendleleni uphuthume endaweni ethile kungenzeka uphendule late. Kodwa i2000 lifuna ukuthi uma ufaka imessage kungapheli amaminithi mangakhi soyaphendula. Futhi nje uma kwenzeka wakufonela wangakutholi efonini uzowukhomba umuzo notshwala ngoba uyokuthethisa uyokuthukuthelela so faka kuma status ukuthi I rather be alone than to be played like this. Afake ingoma namakhoti abhlungu ukuthi vele yena umuntu uyambona ophethe ukudlala umuntu umdala mahala nje kodwa ukugcwele umdlalo ngenxa nje yokuthi awuphendulanga ngesikhathi imessage yakhe noma ukufonele wangakutholi. 1K alihluphi. I1K noma azokuvakashela akusingaso sonke isikhathi lapho azofuna khona ukuthi umlekelele ngemali ukuthi azokuvakashela.
uyayi-understand indaba yemali ukuthi hey le ndoda inama-financial commitment, vele le ndoda umina-30 manje ibhekene nezinto ey'ningi ey'mele izivale, yabona. Kuyabanjiswana, kuyakhulunywa, kunale openness uma kukhulunywana ngendaba yemali. Kunalento futhi ukuthi uyazi naye ukuthi uma usebenza akusho ukuthi u-afforda yonke into. Hayi futhi niyakhona ma-out ukuthi nikhona njani ukuqhuba kulama relationship, abanye baze bashade nokushada nama-2000.